Hayi guys ngeke. Khona lo muntu ocindezela uprincipal wase-Edenton. Buka. Khona lo muntu ofonayo. Ekazi ufona thini Nkosi yami. Mhlawumbe ufona umtrekishe ngomsebenzi wakhe noma ufona khona kodwa lo muntu ofonayo bukani lapha phezulu kosenza umchunu kobheka icele kobani khona lo muntu ofonayo ungafa. Ebona nje ukuba bekungekho umuntu ofonayo uprincipal ubezomela abone ukuthi ijumpile adonse register athi okay abiza uJacinta abiza abantu baJacinta kungene eofisini athi hayi lalelani ngicela senze iregister manje ukuthi pheqa thiwa okonko uchechi bani chinaza bani thiwa buyelani ngala eceleni apha ama documents hayi mami na okay thiwa umaka letha ama documents aweka ama documents shona eceleni ku clearisha i-backlog thathwe ingane ekade applyile zifakwe esikoleni iqhutshekwe nokufunda laba abangenayo ama documents bahambe bayeka private simple. But ngoba khona lo fonayo hayi ukhona buka ukhona lo fonayo ocindezela uprincipal lapha kulabo abalapha phezulu khona ofonayo ocindezela uprincipal ungafa. Akekho umuntu ongagoloza ukulungisa into ususibona isimo sesinje akekho ungafa. Fuze ngabe manje lapha ya sekufike ngisho uminister fuze ngabe sekufike ngisho uminister qathatha wazokhuluma naye uprincipal wambuza ukuthi inkingi kuphi kanti awuyikhiphi ngani le ngane kuzoze kuchitheka igazi kanti awuyikhiphi ngani le ngane kuzoze kulimala ingane sengaze kushisa isikole. Niyawazi nje iKZN ukuthi ayidlali sengaze kushisa isikole ngobani awuyikhiphi ngani le ngane. Hayi khona lo muntu ocindezela uprincipal bafethu.